Awethu. All power to the people. All power to the people. Viva Mkhonto weSizwe, viva! Viva! Viva MKMVA, viva! Viva! Viva Jacob Gedleyihlekisa Zuma, viva! Viva! Amandla! Awethu. Viva Women's League, viva! Viva! Viva Youth League, viva! Viva! Amandla! Awethu. All power to the people. Ngithanda ukubingelela mina nge-military voice. Ngithanda ukubingelela, ngibingelele abalaphi bendabuko. Ngibingelela nina abanikazi bempahla. Hawu, sithi siyabonga ngoba ngaphandle kwenu alukho esingalenza lenzeke. Akukho futhi okungasihlanganisa nabaphansi, kodwa sihlanganiswa yini ngale mpande enayinikwa ukuthi nisebenzise isikhathi esi-right, ngoba uNkulunkulu azange ayenze mistake. Funa nje ukuyicacisa, uNkulunkulu uyidala impande, wayidala ngesizathu. Bekazi ukuthi kuzaba nalaba abaqokayo spiritually ukuthi bayisebenzise ukuze kusizakale isizwe. Ngithi thokozani-ke bogogo, ngiyathemba ngiyambonisa kahle. Ngibulise abafundisi uma bakhona, ngibulise abafundisi laba abasiholayo ngokamoya futhi abasixhumanisa noNkulunkulu qobo lwakhe, ukuthi noma sesikhala sizokhalisa nala ekhaya, bathathe iy'nyembezi zenu mndeni, bazithathe bayozinikela kuJehova, bathi nazi iy'nyembezi zomndeni wakaMsisi. Yes, ngiyanibingelela-ke, ngiyanibingelela, ngibingelele ekhaya, ngibingelele umndeni. Ngithi mndeni, size lana singaphathanga lutho, kodwa size ngokuzothi dudu, sizobhodlela emswaneni since sekuhambe one of us, since sekuhambe idela kufa. Lo ohambile la idela kufa, isotsha lomkhono elaphakama lathi mina ngizoma ngisimele isizwe kuze kube sekugcineni, isotsha elifele empini. We are proud. Bengicela ukuthi nani nibe proud, niziqhenye ngayo, ngoba azange a-enjoye ukuba umuntu omusha ukuthi asijabulise njengomuntu omusha, kodwa wazibona sekenza umsebenzi wabantu abadala abakhulu kuye, wokuthi angeke ngiyekele isizwe sakithi sihlupheke ngale ndlela, ngikhona ngingakwazi ukuzikhuluma. Ngikhuluma ngoCommander Pat Muzi, ngikhuluma ngesosha lomkhonto, ngikhuluma ngedela kufa, ngikhuluma ngotororo, ngikhuluma ngegrass othi makandlulile etshanini utshani bungamili. Ngikhuluma ngomuntu olwele isizwe. Ngicela ukuthi ningadangali, ngicela ukuthi ningadangali, imimoya yenu mayiphakame, iphakame, ngoba la nazali isotsha, azange nizale ivaka. Yingakho nibona kugcwele la, kugcwele i-uniform, because kulele isotsha elifele empini. Azange afele emanyaleni, kodwa ufele kuphi? Ufele empini. Ngakho-ke muzi wakwaMutsili, bengicela ukuthi niziqhenye ngalokho. Ngiyathemba ukuthi niyangizwa. Awekho amanye amagama engingawakhuluma because singeza nama-verse from the Bible. We can come with so many verses, different verses, but isilonda right now esivulekile kini, into engathanda ukunitshela yona ukuthi Only God can heal that wound. Kodwa komanje ngicela ukuthi niziphakamise ngokuthi nazala ini, nazala isotsha. Eyokugcina lithi izwi lenkosi, uNkulunkulu useduze kwabeyinhliziyo eyiphukileyo. Uma nimthemba uJehova, yiso lesi sikhathi sokuthi nisondele kuye. Nalabe bebangakasondeli, ngicela nisondele Jehova, ngoba wuye oyonisiza, wuye oyonisiza nokulapha lesilonda. Asilapheki nje very easy, but uma uthathe uJehova wamsondeza kuwe, lesilonda siyovaleka ngelinye ilanga. Senikhuluma ihistory, senibonisa izizukulu nezizukulwane ukuthi nangu umkhulu wenu or umalume wenu la alele khona, nobe nibabonisa la kulele khona iqhawe. Ngaloko-ke sizobhodlela emswaneni, sibuya kumkhonto wesizwe, siphethe ubaba uGedle Ihlekisa, uNxamalala, ubaba uZuma. uNxamalala uyeke osiphethe, othe uyabona ukuthini, angeke ngidlule emhlabeni ngunxamalala ngingakasikhululi isizwe, ngingakabuyisi isithunzi somuntu omnyama eSouth Africa. Ngakho-ke ngithi dudu abasekhaya bakwaMthembu, alehlile lungehlanga amandla Awethu. Awethu Amandla. Ayibuye. Indaba.